ngani manipheka estofini sike mangabekiwe ibhodi phela kwestofu sibabomvu asibi bomvu baba Angihlaleli phela emakhishini angingena ekhishini mina. Fonela umuntu okhona baba umbuzo ukuthi istofu asibi imbomvu manje nginabhodi phela kwestofu angathi ngiyahlola mina. Mina ngibone lo umuntu uthi kuzongena imali awufaka u5 lapha kimi u5 million ngibone lapha kimi imali. Baba into encane kakhulu leyo umsebenzi wami lowo vele ngidila ngofaka imali ebank ngifaka imali hamba uthenga isikhwama baba manje Shoprite uthenga isikhwama esikhulu esikelingana inkinga zakho ngizothumela abafana bami befaka imali manje lapho mina esikhwameni. Sikhona isikhwama akudinga ukuthi izingisilade Ayena ngifuna esisha baba leso sidala ngazi kwangesani ngifuna uzosithenga manje ngoba umkhulu makhifikifi uzwana nento eze flash. Uzoza kuthola ukuthi uzochayitwa lazi umkhulu makhifikifi. Uyayazi ukulazi? Khona isikhwama lapha esingakalokuzi mkhulu esingakangifaki ngisho uhlamvu likashukela faka kuyo lo mali baba usithenge eShoprite leso sikhwama. Yebo sikhona ade ngisithenge eShoprite isolo. Hayi ngeke khetha lami umkhulu makhifikifi uzwana nesikhwama esiflash baba ngubonanga baba ubungakhuluma nami bewusakhuluma nabanye abantu ngoba maningi amaqolo egebengu lapha abadlala ngabantu baba umkhulu makhifikifi adlala ngabantu ma userious baba ngicela ungiyele eShoprite njengamanje ufuna ungithengele isikhwama esilingene inkinga zakho. Yazi ukuthi ngixakwa yini umkhulu ngalento oyisho angiphikisani nento oyisho ngixaka ukuthi uthe ekhaya kunestove esinenkinga bayike ekhaya kuphekwa kudliwa take away sanda kufika ekhaya akukaphekwa lokhu kwaba khona lokhu nje baba leyo ngiyayibona mangidlalisa amanzi lapho ukuthi nina nisathenga umzo omusha akaphekwa kini kodwa manje bekuthola umzo omdala benisuka kuwo omdala kukhona istove esasinezilwane ngoba nalawo ma take away mkhulu mangibheka mamela baba ngiyahlola manje angidlali mangibheka nama take away lawo ngiyabona niyaphuma niyahamba ngithi bayaphi labantu makhifikifi uthi bathenga ini wama take away apha ama take away baba. Hey abona mkhulu ngiyaqala ubona inyanga enamanga ngeke unamanga yezwa